Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba sithole leli thuba sikwazi ukuthi sihlangane la. Siyambonga nje uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Uluthando, uyasithanda. Ongakwazi ukuthanda umakhelwane wakhe njengoba ezithanda yena akamazi uNkulunkulu futhi akambonanga. Ngiyacela sigoqe sithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando lwakho, sibonga ukuthi usasibekile kulo mhlaba, usasigcinile. Sisize Nkosi siwenze umsebenzi esiwubekelweyo, ngoba ngelinye ilanga siyoma yilona loyo phambi kobuso bakho azilande ngempilo yakhe emhlabeni. Kuyosisiza ukuthi kube lona loyo enza intando yakho. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wethu uvula amehlo usisize khona abasanda ukungena, basize Nkosi, ubalekelele nabo bayibambe khona endleleni bezwe ukuthi kwenzakalani basizakale. Busisa-ke kube yilona loyo olalele. Ngiyacela ngoJesu Kristu inkosi yethu, moya ongcwele, moya weqiniso, moya kaBaba, khuluma ibandla lakho lilalele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa, akekho ofana naye, akekho njengaye. Udumo lonke silinikeza yena. Ngiyacela-ke ukuthi sivone amabhayibheli ethu siqhubeka nentshumayelo yasentabeni. Matthew chapter 5 uverse 5. Matthew chapter 5 uverse 5. Hawu, ngivulephi mina kanti? Matthew chapter 5 verse 8 ngiyaxolisa, uverse 8 ikho ngidideka. Matthew chapter 5 verse 8. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ukuba baya kumbona uNkulunkulu. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ukuba baya kumbona uNkulunkulu. Abazobona uNkulunkulu abanenhliziyo ehlanzekile. Injani yakhe inhliziyo ihlanzekile? Ayigayi izibozi. Lunjani ulaka? Luhlala ey'fubeni zewula. Umshumayeli chapter 7 verse 9. Kunjani ukuhleba? Noma inhliziyo yakhe iyahleba nje iyodwa, uyakhuluma, uyazindla, uyacabangela. Ubona abantu ababili uy'tshela bayathandana. Ubona abantu ababili ubakhumule babenqunu, babone sebenza inkonzo. Ngoba wena wonakela, amehlo akho lawo. Siyamthanda uNkulunkulu wethu ngoba uyasisiza ngezwi lakhe ukuba sizingcwelise, sizihlambulule, sibe yilento akayifunayo. Uyiyo lento akayifunayo wena na? Ngeke umbone uNkulunkulu umudlula. Athi uJobe, liyini ithemba longena uNkulunkulu nxa umphefumulo wakho unqunywa na? Liyini ithemba lakho? Uthembeni? Ngakhumbula indaba khona la ezwini, angisakhumbula ukuthi kubani, lapho isicebi safike sabona amasimaso, savuna, sathi sizokwakha inqolobane, sajabula, saplana, saqeda. Lafika izwi lathi konke lokhu kuyoba ngokabani ngoba isikhathi sakho sesiphelile. Ngakho masihlale sikhumbula singabafokazi, ngoba lapho ingcebo yakhe ikhona, inhliziyo yakhe yoba khona. Wathi ephuma uLothi nomkakhe eSodoma, ngenxa yokuthi inhliziyo yomkakhe eyisele emuva, zithe iy'ngilosi abahambe bangabheki emuva. Bathi besendleleni ezwe kusha umlilo, kwehla isibabuli ezulwini sishisa iSodoma. Wajika, wabheka emuva, waphenduka insika kaSawoti, noma isiduli insika kaSawoti. Ngani? Ngoba inhliziyo yakhe yayisele eSodoma. Nawe lizothi mafanele lihlwithwe ibandla, ungahlwitheki ngoba inhliziyo yakhe isemhlabeni. Inhliziyo yakhe isemnakweni yezwe. Nakani okwaphezulu lapho uKristu ekhona. Nakani okwaphezulu, ninganaki okusemhlabeni. Ngiyanicela, ngiyanincenga, injabulo yesikhashana le ewukubala mayihlanganiswa nenjabulo esoba nayo sisekhaya ezulwini. Hayo esikhashana le. Musuyibangela umlilo wesihogo. Hlukana nesono, hlukana nomjolo,
hlukana nenkanuko, hlukana nokuba yisoka, dlale ngengane zabantu, bathembisa izulu elingekho, uze uhambe ubachela ngesifo. Uyazazi ukuthi uyagula, uyazazi ukuthi HIV positive, kodwa uhamba ugijima ulala nabantu, uyabangcolisa, uyababulala. Isono sokubulala. Ukwenzelani lokho? Ngoba nawe bakuthelela usuhamba uyifafaza. Isono leso. Nawe wesifazane uyazazi ukuthi unjani. Awumtsheli loya brother uthi ngoba nawe wathelelwa nawe uzomthelela. Ungaphindisa okubi ngokubi. Uzofika uthini phambi kaNkulunkulu? Ngempela phambi kaNkulunkulu uzofika uthini? Ngiyafisa ukwazi. Ngoba lezi usuku oluvutha njengeziko, bonke abaziqhenyayo nabenza okubi luzobashisa, lungabashiyeli impande nagatsha. Incwadi kaMalaki chapter 4 verse 1. Luyeza lolo suku. Akekho umuntu owomele othi njengentethe. Amahubo uxolo amaHebheru 9 verse 27 kumiselwe ukuthi umuntu afe kanye emva kwalokho kube ukwahlulelwa. So kumisiwe nje, wonke umuntu uzofa emva kwalokho kube ukwahlulelwa. Manje wena yini ithemba lakho? Liyini ithemba lakho uma ungenayo uNkulunkulu? Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. Into ezokusiza iyodwa, buyisana noNkulunkulu. Vuma izono zakho, zibhale phansi. Qala ngokubhukha, ngikunikeza usuku. Mawusulutholile usuku, bhala phansi ebhukwini lakho lwezono. Njengoba inamba sezixove zenze nje, alahlekile onke ama-dates enu. Ninenkani eningafuni ukubhala insuku zenu ebhukwini lezono. Bhala usuku lwakho, bhala inyanga, ubhala unyaka, ubhala isikhathi, ubhale nenamba oyoyifonela. Kuzokusiza lokho. Bese isono sakho usibhala njengoba wawusenza. Musubhala ihloko. Mobhala ihloko uzofa uye esihogweni uzibhalele ihloko zakho. Bhala isono njengoba sinjalo, njengoba wawusenza. Lokho kuyokusiza ukuthi uma ufungene ezulwini ngoba uNkulunkulu uyabona usivumile usibhale njengoba sinjalo. Ngisho ukuthini uma ngithi ungabhala isihloko? Ngilinganise ngalokhu. Umuntu athi ngantshontsha umbili eplazini. Isihloko leso. Kodwa uma usuvuma isono uzosho ukuthi ngikhule emzini ohluphekayo, ngiyalinganisa. Bekuhlushekwe ekhaya. Ebusuku angivusa ubaba, sihambe sequcingo siyokha umbila wabelungu. Siwukhe sibuye silale. Ekuseni nakusasa zobe sadla lo mbila. Noma siwuthathe siyowudayisa, sithathe imali siyothenga igross. Uyabona sivunywa kanjalo isono. Hayi ukuthi ngantshontsha umbila eplazini, ngantshontsha ushukela, ngadla masicashelana. Cha, ayihambi kanjalo uma izosuka. Cha, uma izosuka nje ayihambi kanjalo bazalwane. Kubiza ukuthi usichaze isono sakho, usivume njengokuba sinjalo ngesikhathi usibhala. Ukuze uma kwenzeka ufa lungakafika usuku, uthe uJesu uzosenzela umusa ungene ezulwini. Khona manje sisanda ukubona ini? Kumnye umntwana kaNkulunkulu ngufakile lo mbono izolo. Makungekhona izolo kukuthanga ningixolele ngoba manje ziningi izinto ekhanda lami. Kodwa umbono uthini? Uthi uthema ethola usuku eqala ebhala izono zakhe. Kwadilika uhafu wodonga. Kwavuleka isango, kwavuleka umnyango endlini eyidwala, umnyango ubhala ukuthi uJesu Kristu inkosi. Lokho kusifundisa ukuthi uma une-date noBaba uNtsibande, awunayo i-date noBaba uNtsibande, une-date noJesu Kristu inkosi uqobo lwakhe. Mawuqala usubhala izono ekukhumbuza, udilize udonga, khona uzokwazi ukuyikhulumela naye. Abaningi bafisa ukukhulekela. Ngikukhulekela kanjani unodonga lwezono? So-ke udilize udonga ngesikhathi uzibhala phansi. Uyabona ukuthi ludilika usazibhala? Bese uyavuleka umnyango onguJesu endlini eyidwala. Lelo dwala linguKristu, lisho njalo izwi. Kodwa limnandi iBhayibheli. Mina ngibonga ukuthi uNkulunkulu izinto engizikhuluma uyaziconfirma ngemibono yabantu engingabazi nokubazi. Yaze engabazi aconfirme lento engisuke sengiyishilo ukuthi uNkulunkulu kimi uthe
badawutheke oThomas abesenze njani aconfirm yena la iconfirma khona. Nansi umbono ngufakile izolo bazi badideka abanye bathi sekuvunyelwe ubufakazi abukho. Loya mbono ubungebona ubufakazi. Maniphinde ubulalele loya muntu ubingelela ubaba uNsibande kuphela. Ubufakazi isikhathi esiningi abantu bathi sibingelela ubaba uNsibande, sibingelela umama uNsibande, ibingelela ikhaya lezwi. Ubufakazi-ke lobo. Lo ubeyikhulumela nami inkosi yami ngayicelela-ke kuye ukuthi ngicela ukuyifaka lento isize abazalwane. So akungivuliwe ubufakazi yebakithi. Abukakavulwa ubufakazi. Kodwa-ke angisalise ngibuvula ngoba vele bengizobuvula ukuze ngingenze iVN ehlukile sibone laba abantu abangafuni ukulalela iy'nkonzo. Ubufakazi nizoqala kusasa ngoLwesine, usuku lobufakazi-ke bafowethu ngoLwesine, ngoba kusobe sigcina futhi ukuthumela ama-VN. Bonke ubufakazi ebeniqumbelene nabo ungakwazi ukubuletha mhlambe for the past 2 weeks, lethani ubufakazi-ke manje. Hhayi manje oba ngikhuluma, ngicela sibulethe kusukela kusasa ngo-6 ekuseni, kusidila nobufakazi-ke ngo-6 ekuseni, hhayi ngo-12, hhayi ngo-1, hhayi ngentathakusa. Ubufakazi asibuvule kusasa ekuseni. Ngiyacela bazalwane, ngo-6 hlala phezu kobufakazi letha iVN yakho. Sibe sigcina futhi ngoba ngoLwesihlanu ama-voice note asiwathumele. Hhayi-ke ngicabanga sengikushilo bekufanele ngikusho. Asidluleke size la babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba baya kumbona uNkulunkulu. Nginesimana la esingesihle. Bayangibona-ke ku-YouTube ngimana kuveza izandla zami ngibambe ifoni. Isitendi sami ebenginaso sinqamukile. Ngenxa yokuxakeka ngiyakhohlwa ukuyofuna esinye. So mhlambe sekuney'nsukwana ngisebenza ngibeke ifoni ngibeke ngendlela ebuhlungu manje iyashelela ifuna ukuwa kuzophazamiseka ividiyo. So ngithi ngikhuluma ngibe ngigade yona. Ningixolele bazalwane. Asibuyele-ke ngithe izolo uma ngaphazamisa ukuqhubeka novesi 37. Besikhuluma la ngoJesu, mhlawumbe angiqale kuvesi 34 ngigijime. Sekuzoba kafushane ngenxa yesikhathi. Isikhathi singimele kabi. Khona inkosi iza ukuthi kwabangakwesokunene sikhuluma ngokupha njalo. Kwabe ngesokunene sawuzanini nini nibusiswe ngubaba nidle ifa lombuso eniwulungiselweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Verse 35. Ngokuba ngangilambile nangiphukudla, ngangomile nangiphuzisa, ngangingumfokazi nangingenisa, ngihambaze nangembathisa, ngangigula nangihamba, ngangisetilongweni neza kimi. Sikhulumile izolo kakhulu ngalawo mavesi. Verse 37. Kodwa bayakuphendula abalungileyo ngokuthi Nkosi, sakubona nini ulambile, sakupha nini ukudla, noma womile sakuphuzisa na? Sakubona nini ungumfokazi, sakungenisa, noma uhambaze sakwembathisa na? Verse 39. Sakubona nini ugula, noma usetilongweni seza kuwe na? Bambuza uthi kuverse 40, iyakuphendula inkosi ithi kubo, ngiqinisile ngithi njengokuba nikwenzile komunye walaba bafowethu abancane nikwenze kimi. So into esizenza kubantu asizenzi kubona kuphela, sizenze enkosini uJesu. Yikho-ke ngeke ngisho ngithi umuntu uma wona kubantu ababili uma ona kumuntu. Wona ezulwini kuNkulunkulu Baba bese wona kulo muntu. Njengokuthini na isono sakho sokujola sivume kuNkulunkulu ngokuthi uvume ubhale phansi ukhulume nami ngalelo langa uNkulunkulu mayesibekile bese uyoxolisa kumuntu wajola naye ngoba wonile naye kuyena, hamba uye kuyena. Umuntu omtshontshele hamba uyoxolisa kuye, umtshontshele lo muntu. Ayisebenzi ezulwini indaba ukuthi umlungu uyantshontshela, umlungu unemali. Ayisebenzi leyo nto, isono siyisono. Untshontshelile, webile, hamba uyoxolisa. Uma uthi sesimene esihle leyo nto iphindisele ufike uxolise. Mayisigugile hamba nje ngezandla usemseni wakhe, mayithanda kukhokhise uyikhokhe. Uma engakukhokhisa ubonge uNkulunkulu ethi uyakuxolela. Ziyavunywa izono bese uyahamba uyoxolisa kumuntu owonene naye.
ngethemba icacile leyo. So uxolisa kuNkulunkulu, sibhale phansi isono sakho, ulinde usuku sivume, uhambe uyoxolisa futhi kumuntu owonene naye. Ngoba uthi uJesu ngiqinisile ngithi kini, njengokuba nikwenzile komunye walaba abafowethu abancane, nikwenze kimi. Njengoba nikwenzile komunye walaba bafowethu abancane, nikwenze kubani? KuJesu uqobo lwakhe. So-ke cabanga-ke izinto ozenzile ezinhle. uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. Ngakhumbula amaHebheru. uNkulunkulu akawadli amandla omuntu. AmaHebheru chapter 6 verse 10. Ngiyafisa ukuthi ngimfunde bese ngiyakhuleka. Lithi-ke ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba khohlwe umsebenzi wenu nothando enalubonakalisa ngakulo igama lakhe. Lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Siyambonga uNkulunkulu, ibandla liyashintsha, ngilibona lishintsha phambi kwamehlo ami, kwenzeka izinto ebezingenzeki. Kusho ukuthi uNkulunkulu niyamlalela, uyanifundisa. And ngifuna ukusho lento njengoPawulu, angisho ukuthi ngifuna isipho, cha. Kodwa sesibuya sixhakile, sibuya siphethe. Abazalwane besiphi izinto abayitshale emasimini, sibuya siphethe. Abangatshalile babuya nabo babeke lokhu okubekwayo. Angifuni ukusho ngegama manje kuzobe ngathi khonto engiyifunayo. Angifuni lutho. Kuthi ngifunde incwadi kaFilipi la isho khona uPawulu esho kwabaseFilipi ethi akusikhona ukuthi ngifuna isipho, kodwa ngifuna okuyobalelwa kini okuyisibusiso. AbaseFilipi chapter 4 verse 17. Akusikho ukuthi ngifuna isipho, kodwa ngifuna isithelo esiyakwandiswa okubalelwa nina. Yakuzwa lokho? Isithelo esiyokwandiswa okubalelwa nina. So ngama amagama, uthanda ungathandi kufanele uphe, ngoba isithelo esiyokwandisa okubalelwa wena. Hayi ukuthi ngisifuna isipho bafowethu. No. Kodwa sesizithola imoto ibuye igcwele. Abazalwane yilokhu, angifuni ukubiza ngamagama. Abazalwane yilokhu, yilo naloyo ufuna ukubusisa. Yikho-ke amaHebheru 6 verse 10 ethi, ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba khohlwe umsebenzi wenu nothando enalibonakalisa ngakulo igama lakhe. Lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Ukukhonza abangcwele akusho ukuthi ongikhonzela kusibanibani, but ukumkhonza umkhonze. Angifuni ukuyichaza kakhulu ngoba ngizoze ngisho into engafuni ukuyisho, nento engafuni yenziwe kimi, kodwa iqiniso lisho njalo nje. So-ke uNkulunkulu akasiye ongalungile ukuthi akhohlwe emsebenzini eniyenzile. uNkulunkulu anibusise endaweni esihamba kuzona ngendlela emangalisayo, sibuya siphethe. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anandisele. Kodwa ngiphinde amazwi kaPawulu verse 17 Philip chapter 4, akusikho ukuthi ngifuna isipho, kodwa ngifuna isithelo esiyakwandiselwa okubalelwa nina. Kepha nginakho konke ngokweqileyo, nganelisiwe, sengamukelisiwe ngu-Epafrodithu okuvela kini, iphunga elimnandi, umhlatshelo omuhle nothokozisayo kuNkulunkulu. Yabona, uma upha inceku kaNkulunkulu kuba iphunga elimnandi, umhlatshelo omuhle nothokozisayo kuNkulunkulu. Verse 19, uNkulunkulu wami uza kugcwalisa ukuswela konke kwenu njengokwendebo yakhe ekukhazimuleni kukaKristu Jesu. uNkulunkulu uzogcwalisa konke ukuswela kwenu. Ngiyabonga ukuthi ungiphelele ivangeli, ilona engilishumayelayo. Akusikho ukuthi ngifuna isipho, no, kodwa ngifuna okuyobalelwa nina ngosuku lokugcina, okuyokwandisa okubalelwa nina. Sinakho konke ngokweqileyo futhi sanelisiwe bazalwane, usho njalo uPaul, nami ngisho njalo, sanelisiwe. Kodwa okuvela kunina kuyiphunga elimnandi, umhlatshelo omuhle nothokozisayo kuNkulunkulu. Sikhuluma ngenkonzo yokupha. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngoba bazombona uNkulunkulu. Ngiyakholwa kusasa sizoqala kuverse 41 kaMathewu 25, verse 41 kaMathewu 25. Masiguqe sikhuleke. uJesu Kristu inkosi.
Baba ngcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo. Sibonga le nkonzo sifundisa kuyo ngendlela eningi ehlukileyo. Sisizeke Nkosi ukuba sihlale kuwe singasuki. Babusiswe abantwana bakho abaphayo. Uthi sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Babe neso kubantu abampofu, babe neso kubantu abadingayo. Babusise Nkosi enomusa, ngiyacela ngegama elinamandla lenkosi ethu Jesu. Ngizwa ukuthi angiphinde ngibakhulekele Nkosi bonke. Yebo sikhuleka on Sunday noma Monday ekuseni. Ngiyabakhulekela bonke abangenisile iminikelo ehlukahlukene. Babusise Nkulunkulu wami, babonakale ukuthi besaba wena. Babusise Nkosi ngezwi lakho, Mahubo 121, ngoba baphakamiselile amehlo abezulwini ngokunikela iminikelo ehlukeneyo yokweshuma, uhamba vangeli nokunye. Ngakho baphakamisile amehlo abo mabenza njalo. Ungavumi-ke nonyawo lwabo lishelele. Ungavumi Nkosi ungalali ungozeli. Iba umthunzi wabo emini ilanga lingabashayi, ebusuku nenyanga ingabashisi. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ubabusise kungeneni, ubabusise kuphumeni. Bonke Nkosi abanikelile uyabazi unguNkulunkulu. Siyabonga-ke Nkosi udumo lonke lungolwakho lokufanele. Nabasemkhosini banabo uNkulunkulu wami, ubaqinise kulo mkhosi noziqalezo khathala, kodwa ngikholwa ukuthi ukhona ku-second day. Kodwa ngiyacela Nkosi ube nabo, ubaqinise ku-third day. Baqinise Nkosi, ubapha amandla. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Abagulayo baphilise. Baphilise Nkulunkulu wami, bakubonge, bakudumise, bazi ukuthi unguNkulunkulu. Abafuna imisebenzi banike Nkulunkulu wami, wenzele igama lakho udumo. Abanezinkinga emshadweni wabo ixazulule Nkosi, ngiyacela. Noma yiphi inkinga ababhekene nayo siyanqoba ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Wena-ke unguNkulunkulu. Akekho omunye ngaphambi kwakho, ngoba alikho ngaphambi kwakho. Akekho futhi ozoba khona emva kwakho, ngoba alikho emva kwakho. UnguNkulunkulu ongunaphakade. Siyabonga ngoJesu oyinkosi yethu, wasithumelela yena, wasifela esiphambanweni. Siyabonga ngomoya ongcwele okwathi uJesu mayesehamba wamthumela ukuba ahlale kithi phakathi. Size Nkosi singamdabukisi kuze kube usuku lokuhlengwa kwethu. Busisa-ke Nkosi olalele le nkonzo. Ngiyakhuleka egameni likaJesu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Mhlawumbe usuthintekile ngale nkonzo. Ngiyacela sithandaze abaseRoma 10:9. Khuleke emva kwami. uNkulunkulu akusize. uNkulunkulu akulekelele. Mvume uJesu ngoRoma 10:9. Masikhuleke. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. USathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu, uphathe impilo yami. Ngiyacela Nkosi Jesu, ungilondoloze uzungivuse ngosuku lokugcina, njengoba ukhulumile kuJohane 6:45. Ngicela konke lokhu, ngikhuleke egameni lakho Nkosi Jesu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Siyambonga kakhulu. Uma ukhulekile lo mkhuleko abaseRoma 10:9, inkinga yakhe isixazulekile. Usuphilile ekuguleni kwakho. Isidingo sakho sesifezekile. Sondela enkosini yokuthula ungayilahle. Baba uNsibande, useyavalelisa uthi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.